Umfundi oneminyaka engu-8 ubudala uzibulele ngokuzilengisa ngemuva kokuhlekwa ezinye izingane esikoleni. Umfundi wentombazane oneminyaka engu-8 ubudala ogama lakhe lingu-Imibongo Ntamehlo obefunda ibanga lesithathu eGxulu endaweni yaseMthatha esifundazweni Eastern Cape uzibulele ngokuzilengisa. Kubikwa ukuthi le ngane yayihlala ikhala ngenxa yokuhlukunyezwa ingane ezifunda naye ezihlale zimhleka futhi zimtshela ukuthi kubi ekhaya kubo nokuthi bayahlupheka. Ngemuva kokuhlukunyezwa okukhulu, le ngane yahlala engaphansi kwengcindezi yengqondo yaze yagcina ngokuzilengisa. Lesi sigameko sesidale ukudabuka okukhulu emphakathini waseGxulu, kubazali, othisha kanye nakubafundi, kanti abazali bayakhuthazwa ukuthi baxoxe nezingane ngezinkinga zazo ukuze zibone ukuthi zithola ukwesekwa ngokushesha ukuze kugwenywe izigameko ezifana nalezi esikhathini esizayo. Sibona sasishisa izindaba ezihamba phambili zosuku.